Njengamanje zimbili kuphela izinto ezisalele uShembe lohlele esihlalweni uNyazi. uShembe kumele athathe izinkomo ezithi mo ahambe aye eNdlunkulu lapha eMashobeni ayothela amanzi esilweni. uNyazi lwezulu kumele lithathe izinkomo liyothela amanzi esilweni liyoshweleza laphana uNyazi lwezulu liyoshweleza laphana luxolise ekutheni kulobu bulima lobu obubonwe isilo. Bhongile ngonyama manje libhongile ibhubesi. Sithi silo uShembe uyisilima. Manje uShembe into kumele ayenze kumele athathe izinkomo ahamba ayoxolisa esilweni ekutheni abe isilima ngoba ngempela yini enye uShembe kumele ayenze kahle yena ubelani isilima phambi kwesilo. Sesibuza ke nje uShembe yena kahle ubelani isilima phambi kwesilo phambi kwangangezwe lakhe. uShembe kumele athathe izinkomo ayoxolisa esilweni ngokuba isilima. Ile into uShembe ekumele ayenze mayehlulwa yilonto kumele athuthe emhlabeni wesilo ngoba isilo asisifuni isilima emhlabeni waso. So uShembe ke zimbili izinto ekumele a-decide kuzo. Either uthatha izinkomo uyoshweleza kuyisilo ngokuba isilima phambi kwesilo noma uyathutha emhlabeni wesilo. Kumele achuze lapho uShembe ngoba awukwazi ukuba isilima phambi kwesilo. Isilo njoba sithi uyisilima nje okusho ukuthi yena wenza ubulima phambi kwesilo. Asikwazi ke thina ukulo sithi isilo sithuka inhlamba isilo sirongi. uShembe yena uyena orongi ngokuba isilima phambi kwesilo. Ubenzelani yena ubulima phambi kwesilo? uShembe kumele athathe inkomo ayoshweleza laphana athela amanzi esilweni axolise ngokwenza ubulima phambi kwesilo. Ngibonga. No, wemfethu Makhaya, Butumax Makhaya. Ngicabanga ukuthi Butumax Makhaya kule video yakho oyikhiphile yokugcina. Lokho okukhulumayo kuwumbono wakho. Nathi futhi sine right ukuthi sibeke imbono. Kodwa sicabanga ukuthi uShembe uNyazi lwezulu ubaba uShembe uNyazi lwezulu uyiqedile inkulumo izolo. Ulokho okushoyo okubili ukuthi fanele kwenziwe ubaba uShembe. Ngicabanga ukuthi uShembe akusiyena umuntu ongalalela into eshiwo wena Butumax. uShembe uhola abantu abaningi. uShembe ubaba. uShembe umuntu ophethe ibandla. uShembe akusiyena umuntu oyolalela into eshiwa abantu abala kuma-social media nala kuma-content. uShembe nje ayikho into noma i-advice engayithatha kubantu bama-content. Engishela ukuthi kuShembe ubaba ohloniphekile babuMakhanya. Lokhu uthi wena akakwenze ngicabanga ukuthi uqedile izolo. Wakubeka wathi umdlongombane angeke azayilahle izingane zakhe. Engicabanga ukuthi namaNazaretha amzweli izolo namaNazaretha and awushilo amen akhombisa ukuthi uyavumelana nalokho. Ukuthi wena Butumax uShembe umbona nawe ngathi uyisilima. uShembe uyivalile izolo and futhi uShembe angeke aze aniphendule kulokho. uShembe uhola ibandla. uShembe umuntu omdala. uTikTok ufice ubaba uShembe ubaba uNyazi. Engishelo ukuthi ke Butumax asingafuni ukuthi sigovuze umphakathi ngento nje enganasidingo. Zikhona izinto eziningi esingayikhuluma noma mhlawumbe izinto esingakwazi ukuthi sikhulumele zona umphakathi noma mhlawumbe isizwe, but lokhu ngicabanga ukuthi ukuqedile. And ngicabanga ukuthi nawe Butumax ukhulile nomqondo uyarizina. Umuntu umedlile noma mhlawumbe ephuzile sokubeka phecelezi ngegama elingekho right. Ukhuluma noma yini ngoba usuke sefana nomuntu ongarizini. Manje asimuse ukubhebhethela udlame noma mhlawumbe ukucwasana kwebukhosi nokwesonto isidingo singekho. Asikubeke nje kahle into Butumax. Not ukuthi siyaxabana singamaZulu, but
akwesibuke nje into nathi la engawenzi umqondo ukuthi ubaba onyazi ethathe iy'nkomo elapha. No, akusiwona umqondo right loyo. Mina nje esingami angivumelani nawe baba uMax, angivumelani nawe mfoka Makhanya, hayi angivumelani nawe mfoka Makhanya. Mhlawumbe bakhona abangavumelana nawe ngezathu ey'thile, kodwa ngicabanga ukuthi ubaba uNyazi uyivalile lento. Asingafuni ukubhebhethela into seyivalile, seyikhulumile ubaba omdala ohlonishwayo. Ayikho-ke into ubaba omdala ohlonishwayo ongayithatha kuma-content creator ukuthi fanekeze njani. Ivaliwe leyo njengoba manje siqala umsombuluko kusasa sesiphumile lapha. Amen, ngithi akwengime lapha. Abaseduza noMax Makhanya kufanele bambonise ukuthi iposition yakhe empilweni ngokweminyaka nangokwesigaba sempilo ingaphansi kakhulu konyazi lezulu nongangezwe lakhe. As much as sikhona isimo esenzakalile sonke sisibonayo futhi sinento esingasho utho ngayo leso simo leso, but we can safely do so also by emphasizing respect. So in this particular case, a case of Max Makhanya, I think useya overstepper. Sikhona izinto eziyiqiniso ngoba yisebalazweni ongazisho, kodwa bese ubheka iminyaka yakho nestatus sempilo zakho ukuthi wena ukusiphi isimo bese uyi-withhold lezo zinto ukuthi hayi nginombono ngonyazi kodwa ngenxa ukuthi umdala ulandele izinkumbi zabantu ake ngibambe umbono wami, noma mangisho I can do that ngingaphuma esipolini se-respect kubonakala ukuthi ngi-emphasize umbono wami. So uMax Makhanya uzofanele ukuhlambalaza nokuthunaza isithunzi samanye amadoda akuyeke. Why ngisho kanjena? Kukhona ekuthiwa isibusiso Max Makhanya. Isibusiso mfethu asizi ngenxa yokukhuluma kwakho, ukuhlakanipha kwakho nemali mhlambe onayo. Isibusiso siza ngomuntu okhuluma amagama aphusile kuwena akhayo futhi akisa phambili wena. Manje mawucorrupta ingilosi yakho ngokuthi uthuke abantu abadala, uphawule ezindabeni ezingafuni wena kodwa ube uhlambalaza, kuba nenkinga kakhulu. Kuyenzeka-ke ukuthi empilweni yakho awukaze vele ube umlalele nje omunye umuntu mekhuluma, kuyenzeka, but maybe through le platform you can try it. Wenza okuhlukile kulo nyaka 2026 ukuthi nje let me try ngithathe isifundiso saleya nsizwa ngayibona ku TikTok bese ngi-applya ukuthi ake ngilalele ngizithobe ngehlise ukukhuluma kabi ngongangezwe lakhe kanye nonyazi lezulu, ngoba iqiniso lethi awulingani nabo, noma bethiwa khona ugcopho khona phakathi kwabo kodwa ushawe iminyaka ikuvumela ukuthi ungangena uphose ikhala lakho ugamanxe ezindabeni zabo ezithintana nabo kuphela. So ke ungaziphuci ibusiso, ungaziphuci futhi ukuphila okude emhlabeni ngenxa ungahloniphi. So kuhle ukubeka umbono ukuthi wazi ukuthi now express ama feelings akho, kuyilungelo lakhe lekwi-constitution ukubeka umbono wakhe ezidlangalaleni, kodwa ubuntu obungasuki nenhlonipho ekuthenini umZulu ukhuliswe kanjani ekhaya. So ke abaseduze kwakhe-ke mawuthi uyokalalele, cha bamtshela ndoda cha uza kahle to express yourself, but ayingaphuma esipolini senhlonipho because usilandela iqalekiso zabantu abadala engabe bayakubusisa. uMax ngiyamthanda, ukhuluma kamnandi, ngisho umbuka nje uwumuntu ohlekisayo, but kufanele ingakhohlisani-ke angene esipolini senhlonipho. Beka nje umbono wakho ngesilo nongonyazi lezulu kodwa ungaphuma esipolini ngenxa ukuthi badala, ngoba ke thina sisakuthanda futhi sakubona usafisa uphinde uqhubeka uphile. Awuyibambe enhlonipheni ube ubeka kodwa umbono wakho. Bakhona kabafowethu ababili abathathu abaresponde ivideo le ebengiyenzile la khona ebengizama ukukhipha iadvice ngibonisa unyazi ngezitepu okumele luyithathe after indaba ye trend yokuthi
lubizwe ngesilima lubizwa ungangezwe lakhe. Bathi ke abafowethu inkulumo yami ibe wrong noma imbono yabo iyaphambana nombono wami. Akuyona ke inkinga lokho. Angeke phela sibone ngendlela efanayo singabantu. Kodwa mina engingakusho nje nakuyo le video le trendayo unyazi luthi luxolela isilo. Unyazi laphana alikhulumi kahle. Amazwi unyazi olwabhekise esilweni awekho mahle laphana. Toqala unyazi lubiza isilo ngengane luthi angeke lulahle izingane kaMdlokombane. Okokuqala nje unyazi lufaka isilo oquqabeni lweingane. Number 2, unyazi lufaka isilo oquqabeni nje lubiza isilo ngengane. Yabona? Number 3, unyazi lixolela isilo. Ngokwami mina akona amazwi obekumele unyazi lwasebenzise lawo ebheke esilweni. Uma ngabe unyazi liya understanda ukuthi kuyini ukuba isilo futhi isilo singakanani ngezinga. Sesingasaphuzileke. Sekuyisilo nje esisober sangempela. Ngeke ubize isilo ngoquqaba lweingane uthi wena ngeke ulahle izingane ufake nesilo lapho kulezo ngane okhuluma ngazo. Ngeke ukwenze lokho. Mina phela ngizonitshela iqiniso ngoba nini iqiniso niyalisaba nini. Into eniyaziyo nje ukuphendula mina. Kodwa makumele nikhulume iqiniso niyalisaba. Unyazi lushayisile again lapha ekutheni lukhulume lawa amazwi lwabhekise esilweni. Inkulumo yami beyingabiza unyazi ngesilima futhi beyingakhuthazi izinkulumo ezibiza unyazi ngesilima. Inkulumo yami bengithatha ngiquota amazwi from isilo njengoba enjalo uma ngabe sithi unyazi luyisilima. Sisho kanjalo 3 times sibiza unyazi ngesilima. So lawo mazwi ke ngiwaquote njengoba enjalo ngase ngisebenzela phezukwawo. Ngokwami nje unyazi alisona isilima. Ngokwami nje unyazi lumprofeti ohloniphekile webandla lamaNazaretha odeservayo futhi ukuhlonishwa. Indoda umnomzane womuzi wakhe. Mfundisi ophethe ibandla ufundisa ibandla lakhe imfundiso zenkolo yakhe. So ngokwami nje unyazi alisona isilima alikaze futhi lube isilima futhi alisoze lube isilima. So bengiwacaphuna njengoba enjalo amazwi from emlomeni wesilo. Now unyazi amazwi olwasebenzisile awekho right ebheke esilweni uthi ngeke lona lulahle izingane zikaMdlokombane ngoba lenza icovenant noMdlokombane kwachelwana ngezinyongo futhi ke lona liyasixolela isilo. Uyabona nje leyo nkulumo leyo yukuphakama above kunesilo. Leyo nkulumo yukuba greater than isilo. Leyo nkulumo nje yukuba greater than isilo. So singomakhanya ke asiyamkeli le yankulumo yonyazi ibheke esilweni uma kuya ngokuthi isilo siyisilo ngempela. Le yankulumo akufanele ibheke esilweni isuka kumprofeti noma kumfundisi webandla. Akufanele. Kulungileke unyazi alingayenzi lento engiyishilo kule video engezansi kwale. Njoba ngithi nje kumele lithathe izinkomo liyothela amanzi esilweni noma luthuthe. Alingayenzi leyo nto leyo kulungile ngiyayihoxisa kodwa
Unyazi kumele lazi ukuthi lu-less than isilo. Kumele likwazi lokho. Unyazi kumele lazi ukuthi luwumprofethi webandla lakhe. Alukho kwi-level yesilo unyazi. Kumele likwazi lokho ukuthi alukho kwi-level yesilo. Noma ngathi isilo besidle amanzi amponjwana kodwa isilo. Sidlile noma singadlile isilo. Ngeke isilo sibe isilo ngoba singaphuzile bese singabi isilo masiphuzile. Isilo siphuzile noma singaphuzanga. Asikho emdibini weingane. Mawufuna ukubiza abantwana abazalo umdlokombani ufuna ukubabiza ngeingane, ungasifaki isilo lapho. Ngasifaki. Isilo asikho oquqabeni lweingane othi wena ingane kaMdlokombane. Osehlele esihlalweni akaseyona ingane kunoma yipi engele yenkulumo yakho. Akukho la efika beingane khona. Ohlele esihlalweni. Ohlele esihlalweni mudala kunawo wonke umuntu emhlabeni. Mukhulu kunawo wonke umuntu emhlabeni. Ohleli kulesa sihlalo sesilo. Akekho ongaphezulu nolingana naye. So awukwazi ukukhipha amazwi anjengalawa akhishwe unyazi ebheke esilweni. Nalokho kusawumbono nje. Sibonge ithuba. Hello Mzansi, welcome to Mgosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Nangu Max Makhanya usithumela mlayeto kunyazi uthi kufanele ahamba yokuxolisa ku Mrs Zulu for being isilima. Siyakhumbula ukuthi bekune video le beyicirculate lapha enkundleni yokuxhumana ya King Mrs Zulu aqabana nemfati wakhe, athuka umfati wakhe, wathuka ngisho nonyazi, athi unyazi kuye usilima. So Max thumela mlayeto unyazi uthi akahamba yokuxolisa ku Mrs Zulu for being isilima, otherwise asuke emhlabeni wa King Mrs Zulu. And people are sending messages to uMakhanya saying ukuthi akayekele ukukhuluma nganyazi nangokuthi ngeke azalalele yena uyabhetha nje lakhuluma uyadibhethela. He doesn't have respect ngalesinye isikhathi kuyadzinga nje ukuthi avale umlomo uma angadadi ukuthi athini, because what he's doing now disrespecta unyazi umuntu lohlonipheke kabi. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.